God we trust. Amen. Singahlala phansi ngegama likaJesu sanibona etendeni, sanibona kule ndawo. uNkulunkulu emuhle njalo yosinikeza amandla, sanibona kule ndawo. Sanibona kule ndawo. Sanibona etendeni. Hallelujah. Jesus is Lord. Jesus is egama likaJesu. Matthew 5 verse number 6. Sithemba uNkulunkulu ophilayo lonamandla kuphela sikhonza yena, uye simaziyo ukuthi uzosebenza namhlanje, uyophilisayo, uyophakamisayo, uyohlenga umuntu, uyogeza umuntu, uyophilisa umuntu in the name of. Somebody read for us please. Gokuka Matthew 5 verse 6. Verse 6. Babusisiwe abalambele bomele okulunga. Ngokuba bayakusuthiswa. Hallelujah. Open the 40. Babusisiwe abalambele bomele okulunga. Okay. Ngokuba bayakusuthiswa. Ngokuba bawenzwa njani? Bayakusuthiswa. Can we read in English please? Thank you Father for yes when we pray. Oh, I believe in the Father. Blessed are those who hunger and thirst for the righteousness, for they shall be filled. For they shall be filled. For they shall be. Hallelujah. Lift up your right hand. Let's pray. Father, I thank you. Lift up your right hand as high as you can. Father, I thank you that you hear me and I pray. Sizanga ngelethi igama kule ndawo size ngelakho. Simanga ngawethu amandla kule ndawo, sime ngamandla vela kuwe ngegama likaJesu. Sazi wena, sibona wena, sethemba wena, siyazi ukuthi uzosebenza wena mhlaphamsi isandla sakho kakhulu ngesaba. Locate every fingerprint in this place, locate every person in this place ngegama likaJesu ukuze kwenzeke lokhu okufunayo namhlanje empilweni zabo. Locate them, oh Father, see them, oh God, see through their problems, see everything in their lives. Lokhu abakudingayo abahambe nako namhlanje basho ukuthi ngokufika kwalela tende kwashintsha impilo yami ngegama likaJesu. Basho ukuthi ngokufika kwalela tende kwaguquka izinto eziningi. Ngokufika kwalela tende kwenzeka isimanga empilweni yethu. Ngokufika kwalela tende uJehova wazibonakalisa. Ngokufika kwalela tende uJehova wavela, abagulayo baphile namhlanje. Jehova abacindezelekile mabaphile namhlanje ngegama likaJesu. Aqaqeke izibopho, kuqhekeka amadwala namhlanje ngegama likaJesu. Balamlela Jehova kuso sonke isimo ababhekane naso. Ngenelela empilweni zabo ngamunye nangamunye oze ethwele kule ndawo bethule umthwalo sinakade wezulu. Asimazi omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, asiyazi enye indoda enamandla ngaphandle kwakho. Nkosi sihlangene sikule ndawo, sazi wena uNkulunkulu ophilayo mlamlelwa impilo zethu, lamlela impilo zethu ngegama nangegazi likaJesu. Wena olalela ngegama likaJesu, ulalelwe isimo sonke, ulalelwe nayizulu lonke. Sithi manje yizwe imithandazo yethu kule ndawo yase-Abura Jehova, bese uyahamba hamba ngegama likawenze yakho intando. Thina sisemva nje Nkosi yami ngoba sethembe wena in the name of. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. For they shall be filled. Namhlanje kanza kwethu ngiyanibingelela igama likaJesu. Zingezihla zingehla izandla, sanibonane etendena, sanibonane Abura ngegama lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje angizanga nokuningi, ngize nje ukuthi iyodwa indlela eyababa. There is no plurality when we are going to God. There is singularity when we are going to God, and Jesus is the only way to the Father. uJesu phela indlela eyababa. Siyabulisa omama, obaba, abathakathi bendawo, siyabulisa ngegama likaJesu. Abahlebayo bendawo ngegama likaJesu siyabulisa. Ngegama elinamandla kubantu abanomona siyabulisa, kubantu abathakathayo siyabulisa, kubantu abanenhliziyo embi siyabulisa, kubantu abasizwayo siyabulisa, kubantu abangasizwa siyabulisa. Siyabingelela egameni lomfeli wethu okunguJesu Kristu waseNazaretha. Abasindisiwe nabangasindiswanga, kwabajabulile nabakwatile, kwabaphethe ama-iPhone, nabaphethe abosigedlemba, siyabulisa egameni likaJesu. Sibulisa abashadile nabangashadanga, sithi sanibona.
Angendaba ukuthi uyangizwa noma ungizwa, kodwa ngithi sawubona ngoba sesikhona kule ndawo, sawubona ngoba sesifikile kule ndawo, sawubona sithi lotshana dumelanga Nkosi yami bondiya angazi ukuthi ngathina kodwa siyambilisa egameni lomfana wethu uJesu Kristu waseNazaretha ikhona lodwa bekhona bamla ikhona lodwa Jesus is here. Nje kukwenza lokho kade ukuthi akufikanga isangoma, akufikanga inyanga, kufike indoda kaJehova iza nalomuntu abathi uJesus, akufikanga Nkosi yami umprofeti wesibhakubhako, akufikanga Nkosi yami umprofeta wamanzi, kufika umprofeti noJesu, obusa uJesu, ohamba noJesu, obathe lomuntu abathi uJesus. Ayikho enye ngizokunikeza yona, sizoveza uJesu in the name of Asibona izulu lethu kanjani ukuthi iBhayibheli lisho kahle lithi babusisiwe labo abalambile nalabo who thirst for righteousness, nalabo abayomele lento yokulunga. iBhayibheli lithi bawugwaliswa, iBhayibheli lithi they shall be filled, iBhayibheli lithi angeke kube nesikhala empilweni yabo because they thirst for righteousness, because they hunger for righteousness. Banda balambela ukulunga bagwaliswa uJehova, banda balambela ukulunga bagwaliswa amazulu, banda balambela ukulunga babonwa uJehova, banda balambela ukulunga babonakalisa ngokuthi babe sendaweni enjengale namhlanje bese uJehova uyabagwalisa. Yazuzu empty namhlanje kodwa uyophuma ugwele, uyophuma uJehova sekavele wagwalisa yonke inqolobane yakho, yoguquka izinto namhlanje, yoqhekeka amadwala kuyodabuka, izibopha amaketane abakufasa ngawo ayodabuka namhlanje. Hayi ngoba mina nginamandla kodwa lo engimkhonzayo unamandla okudabula izibopho in the name of So I want to talk about three people. Namhlanje angizange ngizolanda bonke abantu, kunokwenzeka khona ngizothi mangishumayela kuswaqe akwate, angizange kuye kunengizoshumayela anqapha phuma hambe, angizange kuye kukhona ngizoshumayela lana avela ayizongazi ukuthi uyasilingeka, angizange kuye kukhona ngizoshumayela lana asukuma phumele ngaphandle, angizange kuye, angizange kuze kumuntu ozoshela namhlanje. Ngize 3 wabantu namhlanje, kunabantu abathathu ekumele ngihambe nabo namhlanje kule ndawo le. Anginandaba ukuthi unemali noma unayo imali, kodwa mawukule group le yabantu uyoguquka impilo yakho. Sizele wena namhlanje, ngizele nje 3 wabantu namhlanje, angizelanga 40, angizelanga 20, angizelanga 10, but kuna 3 wamagroup abantu engizobalanda namhlanje. Ubaba uthi makangithuma kule ndawo wathi ngeke ubathathe bonke, kodwa nalihlobo labantu ekumele uyolanda. Angizonda ku-right as long as uthanda uJesu, bangayithanda indlela esihlabela ngayo ku-right as long as uthanda uJesu. Bangabe indlela engizoshumayela ngayo izokuhlaba ungahlabeki kahle ku-right as long as uzothatha uJesu namhlanje. Kunokwenzeka ngishumayele ngingakunwayi la ulunywa khona, kodwa ngiyobe ngimvezile lo muntu abathi uJesus namhlanje. Wenzake ngishumayele kule level oyifunayo, kodwa ngizele abantu abathathu namhlanje. iBhayibheli lisho kahle lithi nayi into, blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Awufunda isizulu lapho bayeze bathi beqiwe isingisa abangizwanga. Nalihlobo lokuqala engililandile, funda lapho. Babusisiwe abenza ngicela ufunde njengomuntu osindisiwe, hayi umuntu osindwa izono. Funda lapho. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga. Babusisiwe abenze njani? Abalambele besebenzani futhi. Ngize namhlanje kumuntu owomela ukulunga. Usina ngenzeka womela isavana, ngifuna owomela ukulunga namhlanje. Ngenzeka wenzela amanza, womela amanza mbonjana. Angizelanga wena namhlanje, ngizela abantu hlobo labantu Constance Abura ethiwa balambele phinde bomele ukulunga, ngoba kunesibusiso ekumele baphume naso namhlanje. Laba abalambele ukulunga, abasafuna ukuyofeba ngiyanikhulula, hambani nigijima niye khona. Abasafuna ukudanga ngiyanikhulula, hambani niye khona. Ngizele abantu Constance abathi sengikhathele ukulambela into yomhlaba, sengilele nabantu kodwa sengikhathele, isikhala sivaleka, sengihleli namadoda abantu kodwa isikhala sivaleka.
ezivaleka engomela ukulunga namhlanje ngiyazi ufuna imali ngiyaxolisa angizanga nemali namhlanje ngizofuna abantu abathi ngomela wena Jehova njengendlusela yomela amanzi kanjalo nomphefumulo wami womela wena angazi Constance ngikhuluma nobana abanye balambela i-function trend abanye bafuna ukublow up ka-TikTok angizelanga bona namhlanje ngizelela ihlobo labantu linga Constance abanjani hayi abalambela ipapa hayi abalambela i-chicken duster hayi abalambela ukudla hayi abalambela i-KFC hayi abalambela i-burger hayi abalambela inandosa abalambela yini Constance angizangana nomningi namhlanje ngifuna abantu abathi ngomele wena Nkosi ngilambele wena Nkosi ake sawuguqule yami impilo ake sawuthinte yami impilo ake sawulungise yami impilo ngize kuwe namhlanje ngoba kunesibusiso esibekelwe abantu abalambele ukulunga akusizi sihambe nawe kanti ulambele izinto zomhlaba akusizi uthatha uJesu kanti ulambele izinto zomhlaba akusizi kwa part of the kingdom kanti usalambele izinto zomhlaba babusisiwe abenzani Constance abalambele bomele okulo. Oh my God yabazi abanye balambele ukuthintwa uprofeti abanye balambele ukuprofethwa abanye bafuna ukuwa namhlanje abanye bafuna ukumanifesta amademoni abanye bafuna ukumemeza phambi kwabantu abanye bafuna ukusikhombisa ukuthi banamandla abanye bafuna ukusikhombisa ukuthi bona bagotshwa kuphi bagotshwa ubani angifuni abantu abapower hungry Constance angifuni abantu abaposition hungry angifuni abantu abafuna izinto zomhlaba funa abantu namhlanje abazothi mfundisa ngilambele nje ukulunga okuvela kuJehova khathela ukubiza ngolungile kodwa ngakalungiswa uJehova khathela ukusenza umuntu olungile kana ngalungela ukungena embusweni bathi namhlanje ngifuna ukwakha isinqumo zokusihlanganisa the desire you have attracted heaven besingeke silibeke letende namhlanje silethela amafortuna letende lembe silibekela abantu abathi umphefumulo wami uyahla ufuna uJehova angazi standards sifuna kodwa namhlanje sithi baba umphefumulo wami ulambele wena ongayidrive imoto enkulu kodwa umphefumulo wakho sekudeni Jehova washada ukhelelene noJehova ya ungaba semathandweni ukhelelene noJehova ungaba nabo abantwana ukhelelene noJehova kodwa manje akusanandaba nenyama senendaba nomoya abumoya wakho umlambele ubaba na bangabe umoya wakho ulambele ubaba ngithunyelwe kuwe namhlanje bangabe umoya wakho ulambele uJehova ngithunyelwe kuwe namhlanje namhlanje angeke uhambe without a father uzohamba with the Father and his name is Jesus. Omzela uhlobo labantu evanele ngiliphethe alisile democracy evanele ngiliphethe liyahlukanisa evanele ngiliphethe asikoleki kwasani sifuna kalihlobo labantu abalambela ukulunga abomela ukulunga bantu abafuna umbuso bakhona kodwa kule ndawo bangabukhona memeza uthi I am here akwasana omunye omemeza I am here kule ndawo wazi ukuthi something is missing ngahlala phansi Constance something is missing kunento eshodayo imali bekhona yaphela kodwa kunento eshodayo umuzi onegaraji nawo kodwa kunento eshodayo ngifundile kodwa kunento eshodayo indoda senayo kodwa kunento eshodayo amzala zothatha wonke umuntu la ngizela zolanda umuntu othi kunento mfundiswa eshodayo kunalesibusiso esingezi nabazali esiza noJehova because wena ulambela ukulunga kunesibusiso engakasiphathi nana esilethwa uJehova obulambela ukulunga sengithandazile entabeni mfundisa kodwa ngiyezwa mana kunento eshodayo something is missing. Something is missing. I'm in church, but something is missing. I'm fellowshipping, but something is missing. I'm in my house, but something is missing. I have friends, but something is missing. Say yes, but something is missing. Say now my connections, but something is missing.
ungamthola nawe uyatholakala baba ya namsengamthola ungamthola nawe namhla ummisika nize naye namhlanje angizanga nesipelete nize ngalomuntu oshodayo empilweni yakho uyatholakala basibathe bahlabelayo labantwana ama 2000 sebafika nenye into emnandi ethi uyatholakala Hosanna uyatholakala Hosanna uyatholakala sithi Hosanna uyatholakala sithi Hosanna uyatholakala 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 Hosanna sithi uyatholakala uyatholakala Hosanna uyatholakala Hosanna uyatholakala Hosanna uyatholakala Hosanna uyatholakala Sitilende shodayo ya uyatholakala kule ndawo namhlanje nomuntu osode empilweni yakho uyatholakala namhlanje nozovala isikhala uyatholakala namhla umvulu wendlela uyatholakala namhla yena indlela uyatholakala namhla yena iqiniso uyatholakala othi kumakela mtshele makhe uyatholakala namhlanje. Let's go. I am empty, man of God. I am empty. The thirsty, we are usually emptiness. Birthday celebration, in the corner, but I'm still empty. Valentine's, we celebrate, but I'm still empty. Iskola ustolile, but I'm still empty. Kunento, shota, yomfundiswana. Kunento, so kibela makala makula. Kwata kunente shota. Kunento, so ifakile nekamazini endlini yakho. Kwata kunento mfundisi. Kunento ya renovator. Kwata kunente shotayo. Siphetena nomlungisi. Umshaneli weyigarade namhlanje ewathi Isaiah 58 verse number 12 lithi siyoba umlungisi baba endongo eziwile nomshaneli wesitala siphethe yena umshanela wesitala akaziwa kamasipala kodwa uyaziwa kamoya sitala sempilo yakho uyoba busy ngaso in the name of That's God. I know some of you are desperate for the truth. Abayimela aba empty naba thirsty ukuthi ngifuna iqiniso. Ngenenda wena bakhonza abantu kodwa uyezwa ukuthi alikho iqiniso. Ya kule ndawo ya alikho iqiniso. So uhamba amatenda amaningi kodwa ulithola iqiniso. Abelokhu babuyenga nje baqaba ukuthi ungena ezulwini ungena ngelicense. Ngaba nayo license baba kodwa ungangena ezulwini. Ezulwini asingene ngokuthi ugraduate noma ugraduate. Ezulwini kunendoda evula umnyango. Ezulwini baba kunendoda evulunya isho ukuthi ngena abanye solo ngifuna iqiniso uyangena uyahlala uyezwa ukuthi ndavu ndendekhishwa kule ndawo lena but kunendlala ithi I want the truth kwesala siphethe lona iqiniso encwadini ya John 8 verse number 32 iBhayibheli lithi yolazi iqiniso iqiniso lonikhulula encwadini ya John 17 iBhayibheli lithi sibekele Jehova ngeqiniso lakho savikelwa ngeqiniso elivela ezulwini encwadini ya John 1 verse number 17 if not 18 lithi umusa
saneqiniso kweza laKristu Jesu. Size naye uJesu namhlanje ozoletha iqiniso empilweni yakho, ozoguqula impilo yakho. Yilo letha iqiniso ogama lakhe linguJe. Ngoba sikhonza uNkulunkulu angaziwa, sikhonza uNkulunkulu owaziwayo. Athi John chapter number 1 uJohane nakabhala sambona samuzwa saze sambamba. Athi ubhala incwadi yaJohane 1 verse number 1 uthi lizwi beka uNkulunkulu, lizwi beka noNkulunkulu, besathi lizwi beka uNkulunkulu. Athi ubhala uColossians 2 verse number 16 athi lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye onKristu igama lakhe lithi konke kwadalwa nguye, konke kwadalwa ngaye, konke kwadalelwa yena. Athi John 1 verse number 5 lithi ubumnyama buhlala nokukhala noJehova size naye uzokhanyisa kakho. Dala baprofeta bathi ubumnyama empilweni yakho ukhona okhanyisayo. Encwadini Isaiah 60 lithi inkazimulo kaJehova yehlele phezu kwakho, ukhona okhanyisayo, uzokhanya namhlanje as long as you are thirsty for righteousness. Ngomele wena Jesu, ngomele wena. Kunilonke imicimbi nemisebenzi engaka kodwa solo lesikhala asivaleki kudingeka uJesu. Athi ngathina Romans chapter number 1 down by the verse athi sebaze bakhonza kunye ngoba kunesikhala saJesu. Athi Romans chapter number 3 down by the verse athi silahlekelwe inkazimulo lakhe. I want to go back to my Father. Lento ufuna izwe ngaphakathi kwakho, yazi ngifuna ukubuyela kuBaba. Sengizame konke, ugaba umhlalo, wagaba isiphandla, wagaba isesha, amabhidane namafindo, kodwa impilo sona yibi right. Ukhona olungisayo ogama lakhe unguJesu. Tumakhelwane uthi makhe, you need Jesus. You don't need another prophet, you need Jesus. You don't need another pastor, you need Jesus. You don't need another prophecy, you need Jesus. You don't need another product, you need Jesus. Yeah, impilo yakho ayifuna ukulunga product after product, angayisebenzeli product. You need Jesus. Wena wathola uJesu impilo yokuguquka, nabakuloyayo boze babesabe ngokuba uyokwenzela ngaphi lo mlilo. Somebody shout, I need Jesus. The thirsty oyizwayo angayivalwe iHennes, angayivalwe ibrutal, yovalwa uJesu. Wena nonke enomileyo woza khona ubaba baba woza, yani nenkhathele nenisindwayo woza, ukhona okubizayo unomthombo wokuphila. Yeah, he's the fountain of life. Umthombo wokuphila. Baze bayasho bathi awunampilo banamanga. Bangabuyela kuJesu ungayibona impilo yakho. Bangabuyelana noJesu ingahlangana impilo yakho. Zingahlangana nezinto ezahlukanisa abantu abanomona, ezathathwa imshwelamoya ngamahanga. Zingahlangana into zakho as long as Jesus akhona. Ungahlanganisa baba, ungahlanganisa, uhlanganisa kuhlangane nasempilweni yakho namhlanje kwamele kuhlangane, because Jesus is introduced in the name of yes God. The fact that kunalento etingomele wena Nkosi, Jesus, laphela wena Nkosi. As long as kunalento leyo ethi esonjalo ethi ngomele wena, laphela wena. You are in the radar of heaven. Yeah, you are in the perimeters of heaven. Just because kunalento ethi ngomele wena baba, so you are in the radar of heaven. And the melody members are ngaphalata ethi ngilambele wena baba, so you are in the radar of heaven. Oh Nkosi yami, enhliziyo yami uyayizwa lento. Yaba lento ethi ngomele wena.
kwakho kunento eshoyo, kunento belokhu ikhuluma i-voice, ubelokhu uyithulisa i-voice, ibelokhu isho ithi you need Jesus. Uthi noma ungena emsamo ishisa impepho ithi lento you need Jesus. Uthi noma uhamba abathandazi babeka amalaphu phezu kwakho ibelokhu isho lento you need Jesus. Uthi ulithenga ibhodlela baba ulibeka phambi kwakho uthi let me drown my problems, ithi lento you need Jesus. Uthi let me buy another fabric or rather another clothing izongchaza ithi lento you need Jesus. Uthi angikomele indoda kumbe ngiyobaraja ithi lento you need Jesus. Ithi lento hayi kumbe bangathenga ikara ngingabaraja ibelokhu isho la ngaphakathi ithi I need Jesus. Iyasho lento ba, iyasho lento ithi ngidinga uJesu. Yabona uNkulunkulu akalona iphara, uyayazi into ayenzayo, uyayazi into ayenzayo, uyakwazi ukuthi awuphelele angekho, awuphelelanga angekho. Impilo yakho idinga ubaba noma sebaphuzile bezobahlabela ingoma zokukholwa, ngoba impilo yakho ayiphelelanga angekho uJehova. Size naye namhlanje umafunga amajiki ulimo labakholwayo, ayekho labantu indoda yabafelokazi uyisebentandane. Siselaye namhlanje ukuguqula impilo zabantu ukhona namhlanje in the name of Isaiah 55 verse number 1 lithi come all of you with this. Wazani kimi nonke nina nomile, wazani kimi uthi ningayiqithi imali nithengana nezinto ezingenamsebenzi, uyithenga lonke ihlobo lembuzi impilo ingashintshi, uyogeza ngayo yonke inkukhu uzume phezu kwayo kodwa impilo ingashintshi, uyogeza ngayo yonke into abageza ngayo abantu ubelokhu waste imali inyanga zibe nomkhaba ngomali evela kuwena funa ushintshe namhlanje impilo yakho angeyishintshwe into eyivela eyithole enyanga intelezi angeke ishintshe impilo yakho. Uyokhuza yonke imbiza ekhona emhlabeni oyoguqula impilo yakho uJesu, oyoguqula impilo yakho ubani? Yabona le thirst, the invitation to the house of God. The thirst is the qualification to enter the kingdom of God. Lesikalo swa empilweni yakho uJehova uyakubiza, uJehova uyakusondeza. Yabona i-thirst yakho i-access point lokungena kulombuso walomuntu abathi uJesus. As long as unalendlala ethi ngifuna ubaba. Yabona uzanga lana ngoba umenyiwe kuphela. Ubona isihlahla sivutha wezwa ukuthi hayi khona bangasondela kunendawo naye isimo sami singaguquka. Ya akabiye ngalo okhulumela ngaphakathi kwakho yakakhohlisi bekakutshela into ekhona namhlanje isimo sakho siyoguquka, namhlanje isimo sakho siyoguquka in the name of into engikhaza ngale verse esifundile let the Bible blessed are those who hunger and thirst for righteousness they shall be filled. Ngikhaza ukuthi awugwaliswa abafundisi, awugwaliswa abantu besonto, awugwaliswa inshukumo, awugwaliswa abantu, ugwaliswa uJehova. Yabona wasifunela wena ubaba, wasitholela wena ubaba, ubaba usebenzela wena. You will be policed by Jesus, you will be filled by Jesus, you will be pampered by Jesus. Wena uyozilungisa, yabona uJehova uyozilungisela wena impilo yakho iyoba right in the name of they shall be filled. Yabona kunokunye ukugwaliseka okuthola kuJesu, divine satisfaction, injabulo itholakala kuJesu. Kunale kumnandi noma kumnandi okuvela kuJesu, kumnandi ukuhamba noNkulunkulu, uyagwala emoyeni wakho uba right, uyagwala nasemzimbeni, uyaglowa nokuglowa, namehlo bangasabona aqala ukubona, namadlebe bangangezwa aqala ukuzwa, uthinta izinto iphumelele, kusuka isikhwakhwalana, kusuka isinyama, kusuka isifitho, kuphupha izidliso, manje ukuthakatha akasasebenza because we are now in Jesus. Uyakusatisfy ubaba. Ngoba abantu bangafiki khona uJehova uyafika, la ukudla kungafiki khona uJehova uyafika, la imali ingafiki khona uJehova uyafika, la i-academic accolade ingafiki khona uJehova uyafika. uJehova wenza njani? John 7 verse number 37, the Bible says, but blessed are those who hunger and thirst. Actually, John 7 verse number 37 says, let anyone who thirsts come to me and drink. Whosoever believes in me, little Bible, rivers of living waters will flow within them.
inenkaza ngoJesu waphuza kulo mthombo, there are rivers that flows. You will no longer be dry. Kunemifula baba ebeloku igobhoza ngaphakathi kwethu because we have Jesus in us. Wafa ukuba dry. Wena mawukhuluma abantu banqapha, wena mawukhuluma abantu abakuzwa, you feel unloved, unlucky and unseen. Ingani ngoba akekho baba angasafika uJesu. There is what we call a flow. Kuba nabantu umthombo ophila ngaphakathi kwakho. You become a fountain of life. Wafa amabhadi, wafa amashwa, kodwa angaguqula ubaba lokho, angayishintsha impilo yakho in the name of. Litophuza kulo mthombo lithi there shall be living waters. Indenkaza masono Jesu ukuthi ayikhulumayo iyalapha, iyaphilisa, iyapholisa, iyahlanganisa, iyambathisa, iyakhuthaza. Wangazi ube noJesu inkulumo zakho nje kuba inkulumo ezakhayo, uba i-reference point yabantu. Into yeswele ukuze uthoze uphonyothwe nala ufuna ukuphonyothwa khona uJesu. Abafuthayo bagabayo. But when we have Jesus, we then understand promotion doesn't come from the north, from the east, from the south, but promotion comes from the Lord. Ukuphakanyiswa kwethu kuvezwa uJehova, kuvela kuJehova, kuvela ngoJehova. Abamethembayo uJehova bayofanana nentaba yaseSiyona engenako ukusanyazanyiswa. Mase sinayo ubaba bangathela noma engayini egedini lakakho, kodwa uyiphansa uba ikhandetha, ube ikhandolakala, ube uphunyuka bemphethe. Angaze kuba nobala, angazi lo mbekiselo nalo mbeko abakufake wona bawuthembe kanganana, kodwa ogama lakhe lunguJesu khona la. Ngoba ngathi umhlwebo sewehlulekisa nomhlaba, ngoba ngaba amalumbo sewehlulekisa namhlanje, ngoba ngabe inhlobo yokuthalatha sewehlulekisa namhlanje in the name of. Revelation 21 verse number 6, the Bible says to the thirsty I will give water without cost from the spring of water of life. Lithi laba bomile uJehova uyobagcwalisa, abanikeza amanzi okuphila. Abekho abantu bamnana uJehova lithi nangabe nje khona owomile, lithi yena uye ogcwalisa. Yangichaza lento ngoba lo Jehova uyakwazi ukusiphuzisa into yakamoya. Akasiphuzisa imbiza, usiphuzisa into yakamoya. Uvela athi khamisa ngifake. uJehova usho kanjalo, uvele nje ufana nezino ukhamise bese uyafaka. Ubona le nyanga ibelo ukuthi bheka phezulu ithele esinye isitapu nento obelo mawuthi ufuna ukuyikhwinya ingehli nokwehla la. Lento leyo isanye ukuthi udinga into evela kuJehova. Ngoba ubaba ukuphuzisa amanye amanzi. Aphuzise into uzumzimba wakho wonke uba ngenye indlela. Bese baqala ukuzwa uthi kapratha kapayatha. Na umangala ukuthi angiyazi lento ngikhuluma ivelaphi, seyivela kuye, seyivela kuJehova. So sizwa nawe uyakhona ukushumayela, so uyakhona ukubonisa abantu, so ba nenhlakanipho ngoba ukukala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Okunye ngeke ukhona ukuyeka ngekho baba, okunye ngeke ukhona ukusho angekho baba. Ubaba uyasiqinisa ukuthi sikhona ukukhuluma, nawe uyayikhulumela. Unini badlala ngawe, nawe uyayikhulumela. Unini kukandlula uhleke la uhlala khona, izoguquka lento as long as you have Jesus. As long as you have Jesus. Once you are thirsty in the spirit, he fills you up with eternal life. Unempilo baba. Ngiyazi udokotela ukutshela ukuthi uphele usebenze just iminyaka embalo ukuthi uphile, kodwa khona ophilisayo. Khona ophilisayo. Ashile esibhedlela abantu engekuphethe abayibona bayazi, kodwa khona oyaziyo. Nomena thula awuchithi nomuntu Jesu ngithandile esiphambanweni fundise nge-apply kuyafana NSFAS ibe lokuthi pending nomena thula yebo awuchithi nomuntu ungithandile ayishintshile nje uthando lwakhe, thando lwababa baba lukhulu.
We can't go around it. But in Pesulu, we can't go over it. It is too deep. We can't go under it. We can't even go through it. We can't do it. Bantu bakukuha, bantu balashana, bantu bashiana. Hayi kodwa mnike mkhazayo. Bengathula. Yothando abantu ngathi abakuthandi umndeni awukuthandi abantwana abakuthandi bantu ohlala nabe aphula abakuthandi kodwa ukhona okuthandayo. Somebody loves you. Ukhona okuthandayo ogama lakhe lunguJesu umvali wesikhala. Jesus loves you. Remember, say Jesus loves me. Yangithanda baba. Psalms 42 verse number 1 to 2. As a tree pants for the streams of waters. You see, the soul will always thirst for God. The soul will always thirst for God. Indawo angazi ngifuna abantwana ngifuna nje ube indawo kaJehova. Waze waba indawo yamadimoni kuyoze kubeni. Waze waba indawo yokuthakatha kuyoze kubeni. Waze waba indawo yamalungu kuyoze kubeni. I want to be a dwelling place for God. Ngifuna kuba indawo yaJehova nje umfundisi wami. Angifunde noba indawo yokunye, ngifuna kuba indawo yabani yaJehova. Once ungazusho lawo magama uJehova uye orecognize the thirst yakho bese uba isource. Abe isource yokuphumula kwakho. Bahlobo wakhe akasindwa baba. Yasethwala baba. Yabethwala bakhe. Yabahola nasendleleni. Akeyekele la baba. Yasethwala baba. Usibona sikile nje namhlanje sihlaselekile abantu yasithwala. Basikakuvezela imigogodla yethu nemihlane yethu ngabona ukuthi sibaneba kodwa ike senza siqhubeke uyasethwala. Ube bekuya ngezitha zethu ngasikho la. Ube bekuya ngebantu abayizimfa bona ngasikho la. Kodwa ngoba uyethwala. Ngoba uyethwala nangasilana mhla. Sithe sakhe imizi bayivala. Safuna umsebenzi bazivala. Safuna impumelelo basiloya. Safuna imfundo basigulisa sagula. Kodwa ubeloka sithwala. The more they oppress them, the more they multiply. Asimanga ngawetha amandla. Udodo sinikeza amandla ogama lakhe kumuJesu. Ogama lakhe kumuJesu. Azatophala kwathi ezaka egama lakhe Nkosi yami ingaba. Abalungile babalekela kulo bese bayasila. Siyakhona ukulondeka basihlala nje lapha kule khaya. Igama lakho Jesu igama lakho Jesu ukuta phansi ukukaba utuso ukosi geku Jesu
nokusinda nokusindiswa kwakho kule gama. Lento itholakala kule gama. Linamandla okwenza konke le gama. The name of Jesus has power. Isethi iBhayibheli amademoni ayakhothama masivese igama. Ya izimo zonke ziyalalela. Masivese le gama. In the name of Walethemba le gama. Linamandla le gama. Yasindisa le gama. Yabona sawuthemba abafundisi. Sawuthemba igama lebandla. Ngiyethemba igama likaJesu. Igama lomfundisi wakhe angeke likusebenzele. elikaJesu elinamandla. Umfundisi wakho ngaba umfundisi omsaziwayo onabalandeli abaningi, kodwa igama lakhe in the spirit aliwenzeli next igama likaJesu eliyi-covering. Yilo lodwa lisivikelayo in the name of Yalizandla baba. Bona abanye bangibuka nganda kwethu ngiyakholwa mina. Sindisiwe futhi. Angisindwa izono, ngasindiswa, ngakhetha. Ngimenjelana ngakhethwa. Ngakhetha wehla wafa wafela mina. Ngiyamazi lokhu engikhuluma ngaye unamandla, washintshe yami impilo, waguqule yami impilo, usengayiguqule yakho in the name of Yalizandla nkulunkulu. Amos 8 verse number 11. Njoba ngisilwa ngathi isipakipaka nginaso, so mangingenaso isipakipaka usho ukuthi nginezwi baba mkhonza, nginezwi kuphela njengoba ngike naso nje isipakipaka nabo sigujana namaphondo enganginikeza wona, usho ukuthi nginezwi. Encwadini ya Amos 8 verse number 11 lithi ngiyothela umhlaba ngendlala, kodwa angeke indlala yokudla, uthi kuyoba indlala yezwi. Angaze ngikhuluma nobanilanda sesiyayibona le nto yenzeka, sasicabanga ukuthi lamakhehla ayadlala. Akaqinisile kunento ebekayibona. Sekunendlala emabandleni, sekunendlala ey'tradini, sekunendlala lokisi nelokisi linendlala. Yesu kodwa size nalo namhlanje, size nalo namhlanje. BeJehova ophilisayo, siyaphilisayo, size naye nini ulana namhlanje. Sometimes indlala yakho noma i-thirst yakho is a revelation. Sifuna isambulu ungasitholi. Baba ngembulele kodwa ungambuleleki. Ngoba nabantu ohamba nabo, they don't have what we call the influx of information that will infuse you with the regulated power that will regenerate your spirit. Abantu abanayo lento yokufa, ngoba ongathandaza ngeke akufaka amandla okuthandaza. Ongamazi uNkulunkulu ngeke akulidele kubala. Ungathi wathola umuntu omaziyo nowaziwe ezulwini. Yo, uJehova uthi ngiyamazi lona, ngimthumele ukuthi asebe. Angazi ngikhuluma nobanana standing before you. Ayikho inyanga engathi yangigoba, asikho isangoma esingathi sanginikeza amandla. Ngabe umthakathi angimesabi, isangoma ngisesabi, indumba kuyayivala baba. Idlozi kungavela thina liyathula. Wayalingwe ngiyazi ukuthi bakhona abaziwayo ngamandla. Mina ngiyazi khona amagama owaziyo, akutshele ngawo weziwathana amandla, kodwa namhlanje ngikhuluma nemvelo. Igama lakhe lingcwele, ehlukanisiwe emagameni wonke, liyisambulelo, liyisihlanganiselo, liyasibiyela. Masilibiza kuningi okwenzakalayo, yanyakaza esigodlweni sobumnyama, masibiza legama. Lethuka bakhona bakwatile abantu abazana legama lomuntu. Lithi iBhayibheli, blessed are those who come in the name of the Lord. We come in the name of the Lord.